South Africa sanibonani nibingelela uThabiso umfoko acela uqumba amaqumba la laqumvise lesele lentaba. Siyi-channel thina esiza abantu, uhlanga media. Siyi-channel esiza abantu, sizela ngokuzosiza abantu. Sile ngokuzoskema abantu sizosiza abantu. Uzokhumbula kune episode la khona kunoma kade khona efisa ukuthi kutholakala abafowabo nodade wabo. Uthi akakaza babone solo kazalwa yena wokugcina kubo akakaza babone. Uhlanga media selikwenzile futhi lokho lakwazi ukuthi liphinde libathole sitholile kodwa yedwa namhlanje bazobona nokuqala nqa so siyacela ukuthi nibe kanye nathi nibukele le episode iqala iziyophela sazi kuzohamba kanjani kodwa sinethemba ukuthi kuzohamba kahle kakhulu nawe uma ukuthi uyafisa ukuthi usibhalele mhlawumbe nenkinga ethi mayifane nenkinga uma ekade nayo ungasibhalela sizokwazi ukuthi sikusize noma ngabe yipi inkinga onayo ocabanga ukuthi mhlawumbe uyadinga ukuthi usizakale kuyona sizokwazi ukuthi sikulekelele kuyona mawufisa ukuthi abantu bafake isandla abantu bazosifaka isandla ukwazi ukuthi ube seside nele right siyazi ukuthi abantu bajwayele kakhulu ihwayi mina la suke sihleli khona silungisa inkinga zabantu kodwa njengamanje siyake siziphi ithuba ngoba sesifikile ku episode 20 wa season 2 kesiziphi ithuba kwabantu bahleze besibhalela beneyinkinga befuna abantu beneyinkinga zabo nje bebodwa so sathatha sibaphe ithuba manje sibheke ukuthi mhlawumbe ngeke baze basizakale yini kodwa ke nangu mama sesizakele ake sihambe siyobheka ukuthi uthini noma ngodaba lakhe bese ke siqhubeke siye phambili danke siyabonga sanibona ke babukeli ubasebenzile lo oyekade khulume ngokuthi ecela ukuba ningifunise abafowethu nodadewethu sengimtholile koyedwa umfowethu okuthiwa uDuma Phansi wangifonela sahlangana ngenkulumo kumanje ngilinde yena uyeza uzofika njengoba nje silanje silindene ukuthi uyeza ukuthi inkulumo kizoqhubeka kahle mangabe sefikile Au. Asikhuleke ngibhimbi lokukhuleka kodwa ke sibhidilise baba wethu uJesu siyabonga sethe manje uNkulunkulu namandla kwaba nenjabulo engaka empilweni yami ngicela Nkosi ungangidumazi Thixo olungileyo njengoba sesihlangene nobhuti Thixo olungileyo kube sihlangene nomphelo uNkulunkulu olungileyo usigcine uNkulunkulu namandla usigcine isilondoloze Thixo namandla nabantwana bakhe nomakhothi Thixo namandla nami ungipha amandla ngelanga ngihambe ngiyobona khona nabantwana bami uNkulunkulu ngiyabonga ngonyama yezulu ngiyabonga baba ngiyabonga uNkulunkulu namandla isandla sidlula ikhanda Nkosi ngibonga Thixo namandla ngithi Nkosi ihlala nathi baba lishonile ilanga ubagcine Nkosi nabo sebephinde move ubagcine Nkosi ubaqhube baze bafike ekhaya ngiyabonga uNkulunkulu namandla ngiyabonga amen awu hayiba bese kuba umfana enkosana washona bamdumula weshaya aba SPV washona kusho ukuthi washona seshadile senathi nathi phone ngapha yeba lona uyena unkosikazi wami yena uzala nezinga umashana makhoda wema siyashuswa yena engahlale ngithi futhi kubhuti mina nangu amubhuti uNkulunkulu akagcine ubhuti nama ngigcine philise phambili kwesiphile futhi nathi sitheleke kwakho yabantu abami hayi ngoba sofika so ngaseshe khona ke la mjondolo nje ongasi kodwa ngoba sifika kodwa into esishayayo thina ke yinye kuphela la
ungaduka hambe indawo eziningi hayi manje ngathi indawo la emhlola hayi Bengikala futhi ngihamba uyabona bukhungubhe kodwa bengiqonde ku-FNB nje bengizoqonda nje izwe yadelaya wona kodwa bengizoqonda nje ku-FNB uzozoneziyojika like oh la ukukhamba ngalana ngathi ukona ngcono uyanqamulela lo kamuthi kodwa manje uyangena kwigcwele u-FNB uyaqonda nje uzoqonda nje ku-FNB uqonde nje ku-FNB uqonde nje ku-FNB okay la kulula ngoba uyajukula hey siyabonga amadoda ngendlela okwenzeka ngayo sibonga kakhulu ngahlona naye emncane kakhulu emncane kakhulu bengicabanga kuyila ku-6 years 7 years kanjalo weyingane kakhulu hlukana naye ngike ngithi nje ingane kamaya amagcino kodwa yashona yilapho yashona kanti uzohamba uNkulunkulu angiqondanise naye sekuseleke manje lo munye intombazana omdala ongaphambi kwami uyena-ke esingakamtholi ngoba abantu bebelalela isiqolo sakhe la bethinteke ukuthi lahlekelwana kanjani manje ibantu niphila nilahlekelana kanjani umuntu lahlekile awazi ukuthola hayi usekele nje uma wasilahlayo wesilahla kodwa futhi ngokuhlukana abe nalo adila nathi ngihamba naye lo hayi ingane yami ndihamba uyohamba kushiye lapho lekushiya khona wayephuza wephuza wephuza akushiye athathe omunye ahambe lo munye kumdala oyinkosana owaya le eGoli yena kwesehlaniphile ngoba wavela wathi yena mina ngisayindawo wafana njenganami ngamtshela ngathi hayi sekwaneleke manje sengifike ekugcineni ke na weqale weqe ubusuku-ke wasishiya kanjalo ungishiyaphi mina ngase ngile kule ndawo ethi ikotonville mina ngakomarosberg wangishiya lapho la ngigcine indawo yokuqala ngiqale ngahlala kuyona ngiqale ngahlala eMaqongo eMkhambathini ngasuka eMkhambathini ngayohlala eSidwater ngagcina sengihlala eMbubu kona indawo ethi kwesikaNcamalala ngahlala eMbubu ngisebenza eThawini kwaze kwathi mina ngoba ngiyazi nje ukuthi ngasuka sengahluleka ukuthi ngiphinde emuva manje la ngasuka khona ngasuka ngaphinde emuva mengifika emuva sekukhona ukhulu owethu kwakuthiwa uMamchunu akasekho sathuthu sesihamba stage imizi eminingi ayisekho sekhona imizi eminye engayazi eminye ngiyayazi isalukwazi engafika kusona sakaHlengo isona esathi kumina wemfana uzala ngeza kuyena wathi wemfana waba uzalwa umlova wena ngathi mina uzalwa yena wababa bathi ungena endlini wakhuluma nami waxoxa nami wenza itiye ngathi mina wathi uphuma ngathi angimazi nami salahlekelana noma angimazi sengineminyaka nje ngimgcinile nami wahamba ukweqa kwakhe uma beka wenendoda wethandana naye kunabesuthu abebegcina imali kuye kubona ngalelo langa bezohamba beqa yabebefikile abesuthu babeka imali enkulu kabi lapho kubona kanti lona izovela ithi le ndoda sihlalele nasihamba wathi mina ngabe imbuzo uthi hayi boy ingane yami lesendlini eshomini wathi ashiya ingane ubuyibona ubuyilanda kusho indoda leya bengizwa ngomakhelwane abasho njalo shiya loyo sobuya simbona sobuya sombheka ubuya kanjani uzobheka umuntu ukwethe nemali yabantu ngoba phela umusu uzothi uzobheka mina nizoshaya ngoba nibalele nemali hayi kwacaca uba hayi bahamba ukuhamba-ke kanjalo abesuthu bafika bathi ke siyakuthatha nje uyolusa inkomo lethu suthu ukuze kubhadala imali yethu ehambe nayo ngathi mina lalelani-ke phinde nakamadala ejudini angiyilapho
babe sathi ngathi hey angilapho kwavele umunye u-anti wavele u-anti ozalana nobaba esasificene khona lapha bazalana ngani bazalana khona endlini naye wafuka nje lutho ingane kamfowethu bayindaba ayibahluleka ukuthi bahamba Sengikuphi manje lapho? lapho la sesikhona sisilaphi siseTonville ngabuya ke mina ke sengibuya phi sengibuya ko Sithotha ke ngabuya ke sengibuyela eMidlovo ngafika eMidlovo ke njengoba ngithi ngafika lesalukwazi engakhuluma naso sangenise nesangipho sathi hayi ke lana imizi ayisekho labo kakhulu wakho lapho kaMamthulu lapho abasekho sebahamba basehamba stay uzoyaphhi ke manje ngoba phela akukho umsho oyedwa manje umuzi wakini hayi ngacabanga ngakhumbula ukuthi khona abanye abasekhaya kuthiwa uVusi hayi ngathi ubuza uVusi bathi ayivusi ukhona kubo kulandela ayinganyuka ngakhona ngafikela khona kaVusi ngase ngithungatha ubaba omncane bese ngimthungatha ngamthola bamncane ngalala nje sengazi ukuthi ubaba omncane baba ulaphi lesenza khona ngamthungatha afika ngamthola ushuthi ayisocial ikhuzali nankosikazi uhlele endaweni uqashile emzini womuntu uqashile emzini womuntu hayi ngase ngithi cha ngafika ngathi ukuhlala kuyena ngathi hayi lethe ngiyabona la impilo hayi ngayobomunye anti wakangqongo ngafika ngahlala kuyena ngihlale khona lesikhathi esikhulu ongangokuba ngilwa nomkhondo manje ukuthi ngithola umkhondo ozalo nabo umalume hayi wathola ukuthi hayi kunzima ukuthi ngithole lo mkhondo noma nguthola abanye abangitshela bathi hayi abantu abaningi basekho lapho sebashona Manje ubona umdala futhi washona. Umfowethu omdala ngizolibeka kanjalo ngesikhathi se-COVID kwa kontombazane eyayifundisela ngesithombe isebenza e-police station eHammersdale ngasuka lapho ngaphuthuma khona kwakumsungulu intombazane ngifike ngithi ngiyafika kulo muzi ngapha khona kaMadlala intombazane bathi yala ngezansi ngakhomba umuzi umunye mina ngithi ngiyakhona umuzi wakakhona le ntombazane befika mase ngifika khona ngifike ingekho kusho ukuthi kumngani wayo bayifonele bathi hayi iseduze ayifike ayingivezela isithombe sakhe ingivezela efonini hayi ngibona ukuthi akuyempela mfowethu Awumazi vele. Angangimazi. Uyempela. Ungaphuma kanjani bese thina haya ngixhumane nama social work ase Hammersdale khona ophethe ukuthi uzonginikeza inamba yama social work ase gole Hammersdale. Ngangempela ke lawo lento. Ngazama ukuxhumana nalama social work ngafona ngakusasa saxhumana. Ata ama-social worker ukhona ube nonkosikazi wakhe ahlala naye unkosikazi wakhe njengoba manje engasasebenzi esehole impesheni wamxosha sebakhe umuzi wamxosha wahamba usemqashweni yasemjondolo eHammersdale la ekhona emjondolo njengoba ehole impesheni nje lo ugada ngelanga kuthiwa uholile impesheni unkosikazi afika azomphuca imali Anele ngayithatha hambe. Unazo iningane lapha cha kanangane ke. Athatha imali. Usho ukuthi uyahluleka manje usho ukuthi uyamshaya mhlawumbe ngithatha udokotela. Hayi kwabonisela ukuthi hayi ngeke ngiyilandele kakhulu leyo nto mina into engifuneka ngiyenze akabuyi. Nangampela ke ngakhuluma nama social worker ukuthi ngicela bangambuyisa ukuthi bamlethelani. Wathi ama-social worker thina sivumeleke yonke indawo umuntu mase etholakele siyamhambisa ase ngithi mina akake ngizamele nike wathi kophi unempahla ngathi mina impahla mina izibuka zesile yini wathi lo social worker ngizohamba ngozibheka kahle ntambama wahamba obheka wabuya wathi hayi impahla ezingasile into esile ifridge kuphela lihle usalikhokhela futhi ngathi mina mtshelile adayisa ifridge ama-fridge akhona la ekhaya dayisele lo fridge ahamba oqedela isikweleti lapha
abese nimthatha nempahla lezi azozithatha ezimbijana zakhe abuye hayi impahla nje into zokugqoka hayi wathi kamadala ejuthini akanafoni lo muntu akafoneleki ngikhuluma la ungafuna ukubuya hayi wathi hayi uyafuna ukubuya wathi kodwa angayishiya impahla zakhe ubani ozoqasha imoto ke manje nakuyolanda impahla lezi ozoqasha imoto ezosuka la yolanda lezi impahla naye ngathi mengabe esho njalo ngazi ke mina bengithi mengabe nani nihluleko yena nimfake ebhasini nimfake ithikithi la ngcono ngomhlangabeza eThekwini la ngomhlangabeza khona hayi kwacaca ukuthi hayi uyakoloza kafuni ngesikhathi sekuyi COVID yayisaqala COVID isiphakathi impela iCovid sekuthiwa abantu bayabuyisa emagoli kwangena ucingo kumina kwathiwa akaphilile usesibhedlela ngathi mengibuza ku social work ukuthi ngenze njani ngikhuphuka kwathi ngeke ukuze ukhuphuka akuvumelekile abantu bayakhishwa bonke bayiswe emakhaya iCovid-19 hayi kwahlala ke ngahlala ngalinda kwangeyilanga nje mengibheke efonini ngabona ukuthi kubhaliwe la uSibongo Fana hayi usedlulile eshonile nje akulula ukuthi futhi nimthole ngathi uhulumeni ngoba isidumba sihambe kusuka le kusangathi ngathinta le social work khuluma naye i-social work la selingitshela nje straight la hayi baba izinto zasabe siyombheka esibhedlela thina safika sangabe samthola ngoba kusho ukuthi umuntu osedlulile nokufika futhi usafika asengithi mina ayikho into ngakwaphela wazongitshela i-social work bathi la eHamstrad umjondo laseHamstrad inkulu kakhulu awuzokwazi lemjondo la eHamstrad ukuthi uthole umuntu kalula kanti futhi kunezigebengu ziningi nje igebengu khona hlala kanjalo ngathi mina kulungile ke nabo kwavumela ukuthi uNkulunkulu uyohamba kanjalo naye kulungile phela umange sasitshela indaba ukuthi angaze emkhomazi nakhona nale naba nokuhlala noma cha emkhomazi komalume komalume emkhomazi nina beniveleni la eMidlovo nje vele thina ngokuzalwa sizalelwe la eMidlovo endaweni ethiwa isemsunduza khona wengane yakho owazi konke nje uloda dodo ongaphambi kwami uyazi nje wona naye mengabe kuumuntu ongabuya khona mina ngigazi yonke into ngeke ngoba buka nje sengibuyile sekulento sengibuyile kwase kulinywa imoba sekwalinywa shamathuna obaba kodwa bengilazi ithuna lika baba ukuthi la ithuna la baba nje angilazi ngasuka nje inyanga yakhona kanti ngizogcina ngiqashwe kulona lo plaza elale mamathuna asebenza khona bese ngicina nje amathuna emaningi babalima batshala umoba kodwa ikona nje umzamo mhlawumbe owayenza ukuthi ake ngifuna usisi mhlawumbe lo ngendlela engangimfuna ngaye mina ngazi ukuthi ngangabuyela emuva ngahlehla ngathi ngizokuthiwa basemlaza ngaye emlaza ngapha mina emaplazini emakabishini ngambheka ngisenemoto ngaso sikhathi ngihamba ngimfuna ngingamtholi ngimfuna ngibuza ngaze ngafika kwelinye iplazi ngafika kulona ngabuza lutho kodwa igama engaligcina ngizwile kwelinye iplazi kokuthiwa amabhojela khona ngazokuthiwa uma wakho bekade wakho ukuwakhona kule minyakana la kade umthandazi uma wakho ade khona umthandazi esayo hayi bo angaze nizwe ukuthi washona bathi ayasimama manje nje kusho ubanoza ngokuqhaza banengane nje kodwa nje indaba yomndeni indaba yomndeni nje cha ukwenza noba konke lokho sondelene noba mhlawumbe abantu abakusizayo ngizokhuluma nje igama enzima unkosikazi ngamlobola ngisizwa ngomuntu azilobolela abangifunisayo hayi cha bekho bebemfundisa abanye abekho ukuthi phela wenza izinto kuyakufuneka ukuthi bakhona bomndeni uyabona hayi abekho bakhona bomndeni kodwa hayi abekho bebemfundisa ngifuna ukuqamba amanga ngoba futhi noma ngithiwa bebengifundisa abanye bomndeni abamazi
abamazi oye engathi babebazi laba bangaphambili kwami labadala bebebazi bona kodwa nje uyayazi into mangabo uyifuna uthi ukumutshela abantu ukuthi nje anongibhekisa uma ngabe nenzeka nemtholo umuntu onaligama lokuthi nokuthi I'm sure lokhokazi kabe nezingane indaba ukuthi unabafweni kodwa futhi anazani. I'm sure bebeyithemba behambe kube konke eqembu. Uyashaya lo waxabana nabantu bakubo. Uyabo? Bebe mhlambe beba nawo lo ndaba ukuthi hayi. Dalwa ngathi umuntu lo waxabana nabantu bakubo lo. Khona kwakunako ngathini? Yabona kwakukhona ukuthi ngicabanga ngithi ngikhuluma nomuntu nombono umuntu ukuthi kakhula kanti nami nje mawuyilalela nje into ngamele ngiyaye ngimiyeke ngizithule ngazi ukuthi nje mina ke hayi mengabe uNkulunkulu enamandla ngokugcina ngimtholile noma oyedwa wabo noma behlezi isho njalo noma oyedwa nje wabo ngomthola kona mhlobo mazikhona lento egive up ukuthi hayi ugive up angangagive upile mina ngoba ngangilenga into eyodwa ngithi noma kuthiwa sebeshonile ngeke bashone bona noma kuthiwa bashonile ngeke bashone bona khona ngokugcina umthola ucabanga ngedistance esuka nje kwidlovu zemlazi ngicabanga la eThekwini ngisa njalo lethi ucabanga koSphini nala lento family yase Robs la imini ngeke ngasebenza khona ubamba itoho khona cabanga ngiseduze bosathemba nje ma ukuthi ngempela ikhona lento singasathembi ngoba phela yabona nje ungcono into ukuthi mawuthi uyilandela uyizwe manje bekungasazwakala sithunge sithi xaka angisayikhuluma ngoyikhuluma sekuba ukuthi ayikhuluma kodwa kongapheli sasilosisho sithi hey masiyangena nje nezingane zithi nje kodwa manje kuphele kanjalo nje izingane ezingenamzala ezingenabo ugazi lephambisayo uthe mawona uzalwa kaShange uKashanga nami ngizalwa kaShange ngizalwa uMashange kodwa mina siyabona ngendawo ilaphi ekhaya ezingolweni okay wakhe nocela mina ngwacela isibongo kodwa uma waKashanga ngisebenze kakhulu ngeke ngiyacela senza le mshini kashukela cishe benisebenzana nomndeni wale ekhaya mhlawumbe enye igenge yakhona ngisho ukuthi nahlanga kwabo kuhlangana akwazwani ngoba emshinini mina bengishayela lo mshini ophakela ibhani lo ubamba ngapha bengiphakushayela wona kodwa ngangeke ngibanjiswe khona mengabe kuthiwa khona ogulayo noma olele esibhedlela kulandweni bangahambe mina ngo-driver ngale mina bengivele nginomshini wami usebenzisa ngilayisha ama-truck ngawo umoya luze nje ukuthi awunankosikazi awunayingane ngabe nje wena kona kuthiwa ngangiyindoda eyigwala kwakungifanele ngabe ngivele ngihambe ngizalisa nje iy'ngane ngigwala ngithi hayi manje washo ukuthi kwatholakala ukuthi angiyona le ndoda eyigwala ngathi nje cha ngizozama ukuthi ngakhe ikhaya lami nami manje sengalibona mengibukana ikhaya ilona phela lalekheli nazi nodadewethu sengimtholile sekuhamba nazi besise ake sizame mhlawumbe ngendlela yethu mhlawumbe ngenzeka abatholakala enhlanga ayiyasebenza lolu hlelo hayi yabona ukuthi savela sinje ngoba sinjani sitholwa khona abanye abakandlovu basemfundweni basithole lestori basithumele enganeni esebenzele shimo uthani wonke lamagama la uswezwe ngobuba bwakho njalo ayifone ingane ithulane hayi ngizolele wema nakho ngithola istori kodwa ngizofika ekhaya mangi-offer ngimkhombise ifike ingane ngolwesihlanu lisuka kulokho isivezele istori hayi bo wabona lapho uthi mina dadewethu ngingasakuboni ngoba phela ngisabona kodwa nje nje usemncane wawengane kuyisibutubutana unomzimba mechaza igama lakhe kodwa sechaza namanye amagama soyabo wachaza wonke nje lamagama ngathi ayiyeni phela ngimfonela nje
akakholwa yena ukuthi hayi hayi yilabantu wathi bafuna ukudlala ngani sabuza ukuthi umlando wonke ngabe uthathaphi ke mawuyise yilaba abaskemala bafuna ukudlala ngami ngazathi mina nika nompilo lalela udlala ngami lo waze njalo ngiyakhala futhi wathi wathi sekhuluma nangabe ngahleka ngamhleka wathi hayi udlala ngami wathi ende wena ubani wathi ubani ngasho enyelinye nje igama lamathi hayi wena ubani wena ngabe udlala ngami wathi uali we-ali wena ngathi iphupho uyazi ngathi iphupho khona ngingathi ngiyabonga ukuthi ngize ngimthole udadewethu uNkulunkulu sengizocela nje ukuthi ambeke ngiyafisa kodwa ukuthi niphinde nigcizelele eyalo sisomunye eningamtholi mhlambe naye ngenzeka sithule simthole nalo-ke nawe futhi ngicela nje sinikeza nje ithuba lokuthi niphinde hayi nigcizelele ngempela atholakala ngoba naku ngicabanga ukuthi mhlawumbe siphinde simnikeze ithuba nje nobabili mhlawumbe nihlale khona laphaya noma mhlawumbe nihlale noma nihlale laphaya nobabili-ke manje even embona uzoba ukuthi nazi iy'ngane zami umlando wokusuka nendawo yenu hayi amasevalelisa umuntu usuqedekile athi wena sesimtholile wahlala naye phela mina ngafonelwa ekhaya kasesiku ekhaya lami la ngahlala ngangihlele yakhulela khona ngafonelwa khona kwathiwa ene sithola uma wakho babe sekhona obaba futhi bakamkhize ngithola uma wakho kodwa engasabona sasuka la nomkhwenyana wami sashona khona samlanda sabuya naso zohlala usabona nje kahle wengaboni wengasaboni uyakhuluma uyayiqhenya impela simthole elahlwe uba wemlahlile wena hlobo ogogweni konje wena hlobo ogogweni wena hlobo umgalazi watholwe elahliwe walahlwa uNgcobo watholwa lapho wamlahla eBhishi imanga ke uNgcobo owamlahlayo kusho ukuthi uNgcobo esethole naye kamuva umuntu oyithandana nawe ethandeka nomuntu okwakuthiwa umjoka umjoka wasembumbulo hamba yoli hamba bakubiza hamba azange alimthathu yolanda kusho ukuthi umjoka lo uyena lo phela babaleka nemali naye imali abesuthi kusho ukuthi wabothe wini lomxosha wamfaka indlela tholile glass wasebona ukuthi njengoba semfaka iglass ilento esemfaka indlela awuthi iglass ubani ushone nini ugogo konje wesisi ushone nini maphi sana mubunya sitatule nesitifiketi sambula go 3 years sasingatshelwa isitifiketi sakhe isitifiketi sikhona isithombe sakhe sikhona anibheke i-album ukuthi zilifisana kodwa phela sona sakhe yedwa sinayo yayihlala laphi intokazi yayihlala lapho nje maphi ufike thenje wathe suka besigila hayi into weyikaka madoda kakehleni wayesakukhumbula wena mama womtholo ngakhuluma naye ubalo nami basebenzile ngabe sengiyabuza kuyena angikwazi noma uyasala noma uyahamba nami ngiyahamba sabuya manje mobuza ingane zakho lezinye uthi ngazishiye uzosho lokhu namhlanje
kusasa uzosho kunye ngaloku kusasa uzosho kunye Owenza nje lo mqondo. nawo nje umqondo Hayi, ngoba uma ngabe ngena umuntu wesilisa la webhuti ongambona sesisukumeza ulungisa wehlala nesino white sakhe wesibeka lapha eduze kwakhe isino white sakhe lento zakhe ezimnandi angimthengela sona angithi wayihol fashion thenga into zakhe ngizibeke lapha nangu ngco ayilungisa khipha isino white side ayigqoke asukume etikizake azani kanti kwasi thupluzana esimile kahle engasaboni kodwa masweni hayi Madoli mina ngibiza ngoMadoli indodakazi yami yokugcina Madoli ngifuna ngithekele neRolier Ilolier. iRolier nesnow white Uyazi ukuthi uma wahlala kakhulu eThekwini. Uhlalile uma le eThekwini esemusha. Uma wafika kuze phela bethulane nobaba. Uma wafikela komnye umama oyekade kaShizi. Wafika lapha nalo mama wamqasha wawumuntu ngathi uyasebenza kaShizi. kaShizi ke kwakunejoint. Awufuna uma wasebenza batholana nobaba. Ubaba wabathandana nobaba. Ubaba wathi ngeke nangu umuntu engimthula wamqoqa kubaba. Ngoba ngesikhathi nje sele thina oyiqoqekile nje uma kakhulu. Uma ushintshe nje ngesikhathi gula ubaba esegula strong ubaba. Ovela uma wahamba. Amshiya kanjalo. Wathi ngoba akasebenzi ubaba uyagula. Ucela ukuyofuna umsebenzi. Nangampela kwaphuma uhamba ofuna umsebenzi. Wafika uthola umsebenzi umlungu ukuthiwa Peter High kaGodo. Wafakwa ekitchen. Lensizwa yakithi ke ngoba iyayinenkinga nayo lensizwa yakithi. Le ndala ayayinenkinga. Ayike yasuka ke lapho kwesi lapho kwawo lento koPeter High uma imvakashele khona uma. Mifika lapha ya ifiki ibuze ma usebenza nobani athi khona intombazane enye ngisebenza nayo. Le ntombazane engisebenza nayo wathi yaka yakhomo yakakhomo intombazane engisebenza nayo athi ngibonile le ntombazane inhle ngizoyishela Hawu ufuna umdala lo. ayisheleke le ntombazane imqome lona lo umfowethu kuwedila nani mekonye intombazane ufuna leyo ntombazane imbhekele ngaphakathi kamlungu ukuthi isifo singalaphi iphara wentshontsha ufuna nje azi ukuthi nje isifo silaphi Yabona ishelo kahle ngobishelo. Iyaziwa. Iyomyalele intombazane ke hayi cha thandane nayo nje impela ayazawulala kona imiyalele. Uzongena wangena ke wayizumbula ke imali ayithatha lapha kaGodo wathatha u12,000. Awuloku izithombe zesimasikona bembona. Lento ayizange ngidedele noma esekhulile. khona omunye umfana wayesoloko efika la emdlalisa ethiwa umsana ethiwa nangu ngoba efika gogo hayi lazoyijabule khipha isino white ezigqoka athi suka bethi ambingelele ugogo yebo ngikulandile gogo kulungile abana aqoqela lemthwalo yakhe yebo usiyamqhikiza asambe phela ngesikhathi ke uma lapho ke eseyithathile umfowethu imali ewu12,000 yayidabula abese ke abalandeleke amaphoyisa alandele nomlungu weplaza bathathwe bobabili noma bambe boboshwa lifike igama kubaba ukuthi baboshiwe athi ubaba ke isikhathi esiningi azange abo umuntu osenza kamlungu kakhulu bezisebenza yena beyakhe izindlu athi ubaba hayi akwengihambe ngiyobabheka mefika lapha hayi baboshiwe ngempela athi ubaba hayi kulungile abahambe bagcine izifezo zabo bazenzile hayi lo alande lo umama aphume uma aphunyulo kasala umfowethu kube isikhashana naye
akhulume umfowethu namaphoyisa kusho ukuthi amjwayele amdedela amaphoyisa aphume engazange azagwetshwe kanti uphuma nje umfowethu usezosebenza ukuthi abe impimpi emaphoyiseni ukuthi uma kwenza izinto uzokwazi ukuthi Usambona kodwa lapho kulezo zintombi. Manje uthi ubheke phansi. Ngathi khona kuzona zonke lezo zintombi la. Wayidansa phela kwi-birthday. Kwakuyi-birthday yami. oh nangu Uyambona. Kwakuyi-birthday yami. Ngicabanga laba kwakhona naye mhlawumbe uneminyaka kanjani. ngisemncane ngithi nganginayo iminyaka mhlawumbe yami yayila ko mhlawumbe yayila ko 15 16 kanjani dala kakhulu Ungcono labhuti wakulahla so neminyaka eminingana. hayi phela ngikhumbula ukuthi ngathi mesehambile ngasebenza ngaqashwa ngala eplazini ngasebenza eplazini ngakwathiwa ngiyolusa mahashe hayi mina ngiqale ukusebenza eTonville kaState sengiyofunda khona hayi ngisengineminyaka ethe phela iphakeme ngifuna ngene late esikoleni ngiyazi Kwamdala umntu oqala ngaqala late ngabe esikoleni nasesikoleni ngazifaka mina esikoleni ngoba ngifuna ukuthi ngingasayinele umuntu la kusayina khona ngathi mina ngikwazi ukusayina igama lami nje kulungile sengiyophuma ngami ngofunda na baphinda waphuma ke umfowethu ke ejeleke waqhubeka naso ke isimo sakhe ke sokuthi ashele futhi enye intombazana yamqoma isebenza ekitchen yamyalela futhi nemali uthi laphi wahamba ozombula 14000 akaboshwa futhi uvela boshwa incane dedele kanti thina sazi ukuthi useyimpimpi amaphoyisa uthi emaphoyiseni mengabe kukhona into eyenzekayo bakwabopha wazobopha isisakwa sasekhaya wathi sasigawugaveni wenenduku esingayazi thineni kuba induku eyinsimbi ecazimulayo ebenyezelayo avela hamba umuntu abeni phezulu kwendawo ekuthiwa sesiqoqweni lapha yithi ayidryisa kanti amaphoyisa asehlala igadele ese-police station mekabona kuboyiza yona hawu sebexhumana naye yosuka lemo iveni amaphoyisa iqondeke lifike ikhulume naye imshiye khona lapho inqamula isiya nje sebeqondile ukuthi le khaya gayugavini nesiqatha baboshwa abantu nikubona leso sikhathi sila impela emsunduzo la sakhona Midlove hayi awuthanga ukuzimalanga lapho ayikuzibala Indodana yami ke leyo. hayi bo hawu mshanami Njani malo? usikhona njani nini Sikhona. ya awu kuhleke Njani ma? Malmega. hayi ngizona ngiphinde ngigcizelele futhi Kazi. Dadewethu ngoba nina niyamazi ukuthi wagcina nini efuna ngigcizelele ngoba niyamazi ukuthi wagcina lapha yebo bokazi nami ngiyafika nje Makaphengi kwagcina. Uthi wagcina phi? Intombi Aha. Aha. Kodwa nje engathi ugana akwazi baya kamathi awungaveganele kamathi isibongo mntana umuntu wabayihati ukuhlala kwabo baya kuba komzwabo kamathi kodwa babeganene khona la kalo sengisho ukuthi lo muntu osekade wakaba isibongo mhlawumbe igama lakho awulazi na ilona ingalazi kodwa udlamini isibongo kodwa ilona ingalazi wakudlamini isibongo sakho igama ukuthi bangoba okay ngizokugcizelele la ekuthenini umlisa lo oyegane u-anti kwakwadlamini bese mhlawumbe usho igama lakho u-anti lo udadewenu ya
ngizocela niqhubeke futhi ningifunise uNtomgayi uBenzeni obenzeni wakandlovu ekutholakala ukuthi wayeganile uDlamini eHadi wahamba ke sakadukelana nje thina siyingane angimazi ukuthi nje ngenzeka ukuthi kushali komathi yonke le ndawo eHadi ke phinde eHadi ngangazi wena imthinte nje mangabe kukhona omaziyo nisifunele nasemtholo ngoba sengibatholile kumanje ngihleli nabo ngijabula ibhadi wena konje baba wamgcinephi usisi wakho lo singakamtholi mina ngabagcina besesemlaza ngapha emakapishini lezi ndawo kuthiwa koMagojela ngamgcina lapho kodwa nakhona ngimgcina nje ngoba ngitshelwa ukuthi ulapho la sasikhona straight angazi ukuthi uyazi uyazi indawo yokwakuthiwa eplazini okwakuthiwa ika Offman eStone hayi eStone ngiphi nendawo mubambula nje uya ngako Kembe Town hayi ngazi lutho yantunda angithi uyangazi ukusho wena uthi ngazi manje na ke ngabagcina lapho ke kobeke ka Offman lapho ka Offman ke uhamba kwabo ikhona la kwahlakaze kwakhona ke kwagcina sekusala bani kusala lo esalaphi udadewethu lo esala komunye umuzi oyenye indoda okwakuthiwa uCele esafika sithi sizomlanda samba nale ndoda eyiqonyoma umjobo umjobo mase sifika la sizomthatha le ndoda sifika ikhumula amadadla vele emsebenzini le ndoda ivele ibuze ukuthi asimvakashele ngani hayi sisho sithi hayi sizocela ingane le kanje hayi indoda ivele ihambe yongena endlini ibuye isishintshile ithi anitsho le ngane uma wayishiya la wathi le ngane singayiniki umuntu igama laphendulwe yimina lapho ngathi hawu mina usathembi nami ke ngoba udadewethu lo wathi cha angithembi nawe ngoba nawe uyingane hayi ke sasuka ke lo esegezile wambuza umama wakho ekhaya lapho ukuthi wageza wena yakho wathi hayi ngiyayigezela nje eseshintshile esevele esetshelwe yimina ukuthi ngisikulandile mesisuka sihamba avela dakhe lwahamba ayoma ngaphambili ngale ngisuke mina ngihamba ngekhona ngiphethe isho mina ingubo engizomgqokisa yona sesihamba naye sathi mesithela ngale ngayikhipha le ngubo ngamnikeza lo waqoka wathi megqoka babe bemfuna laba bethi uphi ushonaphi nami bengangiboni hayi le ndoda le esihamba nayo khayibona ikhamba ngesipidi izodlula la mina hawu lo muntu ibalanga kanti uyamsukela ngobhushu hawu afike lo ndoda le ifike ithathela kwazalana umntami imbambe ngengane ihambe naye wena angixabani nawe umntami isho kumina hamba wena ile ndoda lengayifuni kahle ngithi mina ngicela unginike imningane ke ungalenda hayi ayizehleke inyembezi nami ngikhala ukuthi ayibo sengithola ingane ngithi ngibuya nayo manje ayithathe lo muntu aphinde naye emuva hayi ngisuke lapho ngihambe ngifice le ndoda isiphema ugwayi ihleli phansi abaphezulu ngithi manje awu ndoda wabaleka manje kanje yonke indoda lo muntu uyafana nawe uthi uphethe ubhushu ngithi mina hayi ubhushu buzo manje umthetho awulwile ngoba mina kade sengithatha ingane wasala lona ekhala ke mthatha ekhala wahamba naye wamgcina lapho nje ngamgcina lapho ke lona ngathi mina masifika yena ingane siyilandile lo muntu wale naye ingane kanje bese ngiya komunye ukhulu wakanele ushadele kaMkhize ngimtshela bathi lokhulu hey ngeke ngabe kuyadlala aqonde kuyena uma hamba emaphoyiseni wena obikela amaphoyisa ukuthi abantu bathatha ingane yakho la ngaxolela khona ngempela ukuthi uma uphanisile ngalo akafunanga uma wathi ngikuzoya nje emaphoyiseni zangakuqala
umuntu ebaphile. Webaphila. Angithi nako baba makaphinki. Washo ekhaya lapha kobaba ezingolweni kaShop. Wathi hayi makoti khohla. Sesiqedile. Ethi seqediwe ngami. Ethi umayebuzo kuthiwa ingakanani lengane oyishile sisi. Wayichaza ayincane lengane ifuna mayilandwa hayi khuleka siqedile ngayo. Wayesengiphise ngami ehadingi kaNdonyela. Kabani? Kanyongwane. Wayesengiphisile ngami kaNyongwane ehadingi. Hayi sekwanele soqedile. Kodwa kahle babani bangaphi sengenzela ukuthi mhlawumbe nomuntu omukelazi ukuthi nani bangafaka ubani nobani mhlawumbe uzobuka umqondo kulo simfunayo uma ukuthi uyabuka naye. Ekhaya sasiwu4. Omdala uNdaba zaSemba. Lo owaphelele egoli. Owesibili uBenzeni. Lesimfunayo manje. Waphela koHadini. Bese kube uduma phansi wesithathu mina. Bese kube ubasebenzile. Oka4 olama mina. Sasiwu4 nje kuphela ekhaya. Umthetho wakhona ngoba yosasiwu4 nje uma kwangazona izingane ezingazi ngamsindi ingane eziwu4 enganguba wengasa enze lento ayenzayo kodwa uma wafanele ukuthi siyamsinda. Sibonga ukuthi nihlangene manje at least abawu2 bahlangene. Ngibonga kakhulu mina ngoba sengimtholile udadewethu. Sengizocela uNkulunkulu nje ambeke. Nama ngibeka akasinike eminye iminyaka. Angasigugisi futhi. Ukhe kancane hayi kakhulu. Size sikwazi ukuthola udadewethu. Sisaphila nje asibambe nje ukuthi hayi ngasigugisi sithi nje kahle size kahle ukuguga kusilandele kancane kancane. Sithembe somthola. Hayi impela ngendlela nje eseningisize ngangiyanibonga nani. Uchaso elinenzile ufunwa mina ngingathola ngicishe ngabona sekufika ukukhumbula ekhaya. Bathi menkazi story mina ngangilahlekelwe ithemba ngase ngithi asenze sigculisa inhliziyo yakhe. Uyabona? Uzobona 13 minutes le yanto sakhuluma 13 minutes. Ukuze asesenze ukugcina icala sithi yasazi kuzokwenzeka yini noma ngekwenzeka ngenhlanhla ke na. Uyabona? No siyabonga kakhulu la.